Ngiyahluleka ngazi ngiyofinyelela nini, ngiyakhuleka kuwe Nkosi ngicela ungisize, ndlela yami inamanye vyashaba nawe uyashaba, kanti sophephela ku sikuthole phuphumu, but easy come easy go, ngithi mina easy go hard to come, nokululubuya wena inkinga yakho yini? Usho ngani? Ngisho ngoba everyday uhleli wedwa. Why? Sibani uNkulunkulu wangithi abantu abazongithanda neqiniso. Kanti vele le nkulumo yakho uyikuphi vele? Mangicabanga khona abantu abazongithanda bavele bangijekele badlale nami mangibisela amagama abuhlungu. Sorry ukuvusela amanceba. Bengizitshela nje kuphela. Ayikho inkinga. Asisukume siyobonana siyobonana. Awubukela ingane lezi hambisa kwamahlala. Uyibheke nje ziyagula nezimo zasekhaya. Samene lezi zinto lezi zigangela nje. Awuyibukele ime kanjani ngathi impela. Oh, bomukhovi nje laba, mikhovi nje singayazi nokuthi ivela. Hey. Impumelelo, ngizama ngehlule bantu bebhizinisi kungihleba, nangivela bavele besho